Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel Film here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngisani king aye voice we guys. Kodwa ke kuyalunga nayizuthi yabuya kancane. Ile ya flu esa COVID. Asikho ke lapho izingane zesithembu kanye nothando nesithembu. Ngithema sizokhuluma ngosibindi nesithembu sakhe somjolo. I-TV inendlela yabo asebeyenzile mhlawumbe bayiqeda noma bakhona basazoqeda ngesikhathi benza i-TV show behlanganisa amakhanda bebuka ukuthi hayi umzansi mawubuka lokhu uzobabaza ama-viewers aleso besicela ke oku-educational kulo mzuzu ngobani ikhona lento yokuthi kuney'ngane mhlambe ey'ngakakhuli kahle hle iy'ngane ey'sakhula ezithi mayibuka into lapha ku-TV mase ziyahalela besifuna ukuthi kunalolu daba olubucayi angizami mhlawumbe ukwenza ishow yabo ibe saklinikhi kodwa-ke lo mzuzu uyadingeka ukuze iy'ngane zifunde ukuthi ikhona inkinga enje eSouth Africa futhi asikwazi ukwenza sengathi ayikho njengoba sibabona nje uTirelo number 2 manje noma number 3 uthe usuke emuva le ku number 8 or number 7 wagcina number 2 ekusho ku season 1 lo Tirelo lo engikhuluma ngayo unengane noSibindi siyazi ukuthi ingane iba khona kanjani kube khona uVuyo obekade umamkhulu before unengane eziwu2 kube khona abalungisa indaba yakhe manje sizwa ngathi khona abakulungisayo ngoba uSibindi wasatha ubuntombi bakhe ngokwakhe ubetha kasekho manje asazi noma usekhona yini kube khona noSipho 4 omusha osayinda kubajoyina othi-ke uSibindi kuye njengoba emthole kanje ubona ukuthi uzoyi-understanda le Jane siyayibona-ke iJane lesi siphithiphithi lesi esesiphathelene-ke nokuthi-ke bazivikela kanjani ilesi sikhala-ke bengithi-ke besicela u5 minutes kamama number 4 wasemzumbe noma uNeswethu woDumbu ukuze afake umyalezo ozozwakala kulaba ababuka le TV show kungenzeka ukuthi labe engibabalayo bona bahambile bayoyifunela lolu lwazi bayazazi ukuthi bame kanjani bethi nje ukuthinta kancane leyo ndaba ngoba ibalekile kube nesikhathi la uSibindi esehamba ngegwegwe elikhulu ku season 1 bambiza ukuthi bemeluleke wakhuluma nobaba saphinde sabona futhi ukuthi bamfunela usizo ngoba le ndaba le ibisicayi sekune tape ethize befaka nabameli siyabona ke leyo protect uSibindi sesisho ke lokho okuthinta impilo ukuthi ke ingane lezi ezibukala mase zithi sabaweli kumele zazi ukuthi kunenkinga eSouth Africa and le nkinga mayikhona ivikelwa kanjani ifakwe le ndaba ngoba yazi guys nizothola isimanga ukuthi abantwana indlela abangasabi ngayo abasabi kuwe kwabe khona enye episode engiyibuka le ndaba engixoxayo ukuthi indawo ethe ukuba bucayi angikwazi ukusebenzisa amagama aqondile kulokho engishoyo kodwa uzoyibamba kuke ngalalela enye episode kuDelithathe eminyakeni nje edlulile izingane zithi angikwazi ukusebenzisa ijazi ngoba ukusebenzisa ijazi kusho ukuthi umuntu amangimthembi ngathi hayibo le mfundiso ivelaphi kuwabantwana abancane babe nezimpendulo nje zazingisabisa ukuthi yindaba bengalisebenzisa ijazi manje ke le show ngoba inabalandela bahamba nayo sebeku season 2 babheke episode 8 bayoyivala besicela ukuthi nale ndawo le eba educational ibe khona
Le yokuthi nje impela siba confused, basho lokhu bazama ibhizinisi, siyalekelela ngokuthi ishow siyayibuka nathi njengama-viewers, siyakhuphula iy'namba, kodwa-ke endaweni yokuthi kusale umlayezo obalulekile. Simzwile uMpumelelo ebuzwa uMayeni ukuthi uyalisebenzisani ijazi. Washo futhi uMayeni kuThando Nesithembu mangaphosiswa wathi ngakufundisa ukuthi ijazi lisebenzisa kanjani, ukubaluleka. Yabo manje asifuni ime lapho-ke kwijazi kuphela. Bengathi kungaba u-5 minutes ngoba uthi 5 minutes ungakwazi ukubeka. Ngikubalelani lokhu ukuze ingane zazi bakithi ukuthi musukuphoseka lana. Nazi futhi nezinto esezikhona ezitholakalayo emtholampilo ezisizayo. Ngoba nathi asiboni ukuthi baya nje laphaya bevule amehlo bethemba ukuthi masuphelile umcimbi ngizothandaza. Banalo lolu lwazi. Lolu lwazi-ke bona balivezi ngoba i-TV show ihamba nedrama yabo, ihamba nezigaxa, ihamba nokuthi uMpumelelo uyabehlisa, uyabakhuphula, ufaka omunye, uya-eda, uyakhipha, uyalalela, akalaleli. Lena-ke educational kuzosala umyalezo obalulekile. Angeke senze ngathi siphile esikhathini sakudala sogogo. Ikhona inkinga la eSouth Africa, kuyasho ukuthi inyamba iyakhuphuka kanti ulwazi likhona. Ngenzeka ukuthi-ke akusibona bonke abafuna ulwazi, ngenzeka futhi ukuthi akusibona bonke mhlawumbe abahlezi bethukile ukuthi hayibo kuzokwenzeka inkinga. Kulaba-ke ababheka le show kube khona ulwazi lathi sala khona bese sidinga lowo 5 minutes ozoba samtholampilo, kusho ukuthi isimo esinje njengoba bebangaka nakho ukuyivikela. Nawe futhi lapha ekhaya zivikele. Laba abakhetha lokhu bayazazi kodwa izingozi ezikhona ukuthi zingaka. Ngimangale nje uMpumelelo ethi kuVuyokazi uyamcontrola ngendlela yokuthi ufuna uku-assessa abantu anabo. Kusithi mina uMpumelelo uMpumelelo uyangidida kodwa ngiqedeleke le. Uthi uVuyo uyamcontrola. uMpumelelo mayebamba uPoison kwenye indawo, lo Poison efuna unumber 7 uyobuya nawo uVuyo awuthole. Manje yena uthi akavala amehlo ngoba yena unevision. Uthi nje akashaye ngathi akayiboni yonke into ayenzayo. Engabheki ukuthi lela khona linengozi, nalela khona linengozi, nalapha phambili kunengozi, ngoba into ezophatha uMpumelelo izofika kulaba abanabo. Bengasho ukuthi ba-happy guys, asixabani nokuba happy kwabo, asixabani futhi nejeni, besifuna le ndawo. Ngoba manje sikwazi ukuthi sihambe no season 1 sawuqeda senza ngathi nje asiboni. Iy'ngane ziwufakazi ukuthi ijazi like libekwe eceleni. Uma-ke sekufika kule ndaba yokuthi kunezinye iy'ngane elingana nayo uMpumelelo mhlawumbe zesizona, hey nali iqhawe lami, ngaze nga-inspired, nansi ingozi. Ilapho kungena khona uMangwabi. Mhlawumbe benilobu ngizwa ngisho ukuthi hayibo siyamdinga uMangwabi, nakho simdinga, nakho kune-call ekufanele ukuthi ingene ngqo uMangwabi. Kodwa-ke asisho ukuthi akube uMangwabi ngoba sazi phela ukuthi umsebenzi ney'fungo zakhona zithini, kodwa beyidingeka i-episode ezoba samtholampilo. Noma kungasabanga kuMangwabi, laba bakhona abadala, ngoba asifuni phela ukuthi sibakhulume kube ngathi siyabasukela, ngoba sizokukhuluma lokhu ukuthi nabo bephelezela iy'ngane kuyona yonke idrama abayenzayo, kodwa le ndaba bayithinti, ezifa bayazi kanti ikhona. Yebo. Angazi-ke guys, izwi lami elingenza ukuthi ngikhulumele phezulu ngenxa ye-flu sekungathi ngiyathatha kanti angithethi. Yilapha-ke bengisho ukuthi khona sekungena uNesi Mangwabi ezosifundisa sonke
ney'ngane ezinye zisale zinalo ulwazi ngoba guys mawungathi uyalalela izinto ey'shoyo iy'ngane zisho ukuthi yindaba angayisebenzisa ijazi ngithembeni, hayi bo ungathuka. And enye into esingafanele ukuthi siyenze ukuthi manje sizohlezi siblame isikole siyafaka lokhu abakufakayo ukufundisa iy'ngane, ziphume la iy'ngane iy'ntantatheke y'funa ukwenza noma yini, zifuna ukudla noma yini edlekayo. Kodwa-ke laba ngoba bavela laphaya kwi-TV bayalwa ngisho ukulwa, besifuna ukuthi-ke anithi kuthasi kule ndaba ukuthi khona lokhu ni-aware ukuthi nayo ingozi zisondela. Yabona nje njengoba usebuzwe kathathu ukuthi ijazi uyalazi lona ukuthi likhona. Ubuzwelani kathathu? Naba abantwana. Hey, wangidida la ku-season 1 ethi mayengasaphinde uMamahlophekazi ngathi kade silalelwe uMayeni esho kuThando Nesithembu ukuthi uyowehla enyuka. Ngapha ngoba esebuka ingane laphaya kwi-TV yakhona usethi-ke nakuMamahlophekazi ngaphinde naye emenzise lokhu angakwenzanga ngoba wena ngathi lona ukubona into ekwenza unike ikhanda ukuthi uyayi-understand lento eshoyo noma umelene ne-goal yokuthi ubaba ufuna abazukulu abawu-100. Lapho ubaba enabazukulu abawu-100 akabafunayo useyasala manje ekuphoqeni ukuthi akuhlawulwe-ke iy'ngane. Eyokuthi-ke bazolobola noma baloboli mhlawumpe siyoyibamba ngendlela, kodwa ngoba uthe abazukulu uyayigqugquzela ayihlawulwe iy'ngane. Nimzwe thini? Sengiphume esihlokweni bengithi ngizocacisa ukuthi uMaNgwabe ubizwelani. Ubebizelwa lokhu-ke njengoba simazi unesi wethu uthi uNesi Mangwabe, ukevele futhi nakhona kwishow wakavele size omunye umndeni ngala wayesebenzela ngakhona kudala. Lana akasazi ukuthi bengekwenzeke yini bemshutheke u-10 minutes noma u-5 minutes. Kuyoba kukhulu lokho ngoba indlela abenza ngayo thina sesibuka ukuthi hawu baze babaphelezela abantwana abazali. Manje indaba benza ngathi abazi ukuthi ikhona leya ngozi, and ingozi leyo ayisho ukuthi iyofika ngalaba abavele sebeba-expose bememeza ngoba phela uMpumelelo azazi abuzwe ekhoneni eseyala kungenxa yadadewethu lo wayemmemeza. Kwathiwa-ke yena ngoba uyaziwa iy'ndlela zakhe akasabi lutho laba bakhona. Ithini indaba yokuphepha yokuvikeleka? Ngisho ukuthi indaba yebucayi le angeke ngikwazi ukubeka amagama aqondile, ngeke ngathi usinokubeka nge-English ayingivale le video ngaze ngifikele ukuhema. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi, bye.